Ukuthola ulwazi olufihliwe, imfundiso eyalibalekile emibhalweni engcwele, kungenise ingcebo engenamkhawulo, hhayi nje ngempahla, kodwa nasemfumulweni nasekuhlakanipheni. Kungabonakala kuyisiwula, kodwa ngicela nginike amandla okuhlola ukukholelwa kwakho. Kuthiwani uma konke okukholelwayo ngemali, impumelelo, nokuqondwa kwakho kungamanga? Uma isihluthulelo sokuchuma sifihliwe ezahlukweni zasendulo, phakathi kweminyaka eminingi yendaba, okuthile abambalwa abakwazile ukuqonda ukuze bashintshe impilo yabo. Emibhali kukhona iphuthuma eliyimfihlo, abambalwa abazame ukulisebenzisa, elokufana. Akusiwona nje ukutshala imbewu emhlabathini, kodwa ukutshala imibono, izenzo, nezinqumo ezibuya, ngokushesha noma kamuva, zikhulu kakhulu. Lesi yisimo esiqinisekile sale lwazi oluthi, luyamangalisa, ukukholelwa okusebenzayo, ukholo olungazanyeki ukuthi konke okutshalayo ngokuqinile kubuyela njengezibopho, izinsiza, nemiphumela. Noma kunjalo, iphuzu abaningi abalilahlekile yikuthi akuyona inkolo engenamsebenzi, ukulinda ngokuthula izinto zenzeke. Kuyindlela yokwenza njengoba izifiso zakho seziphila, ngisho noma akukho lutho oluzungezile olukhombisa ushintsho. Cabanga okwesikhashana, mangaki amahlandla uphumile ngokukholelwa ukuthi akunakwenzeka. Mangaki amahlandla uyeke ukulwa ngenxa yokushoda kwemali, isikhathi noma amakhono. Ukwesaba ukwehluleka kuvimbela izigidi zabantu eziphila ngokuphila zingazami ukutshala lokho abafuna ukulibuka. Futhi yilapho imfihlo ikhona, ukukholelwa ngaphambi kokubona, ukutshala ukholo emhlabathini owomile. Ngizibonele lenkambo ebuhlungu futhi ishintsha impilo. Lapho ngisesemncane, ngangingenakho isifiso, ikusasa, futhi ngemva kwengozi yesikweletu esingcwele, ngilahlekile. Umbumbulu wami olimala ubonisa impilo eyenzelwe umsebenzi ongenangqondo. Nganginelisekile nganoma yimuphi umsebenzi, ngishintsha amathayi, ngicoce imali, ngamukela imisebenzi eyingozi. Ngaphakathi kwami, kwakukhona ukungabaza. Kodwa lapho indoda ethile inginika incwadi ethi icabanga futhi ucebe, okuthile kwaqala ukuhluma. Akubanga nje ukufunda, kwaba yimbewu engqondweni yami. Ngibhale umgomo oqine kakhulu, ngaphandle kwempilo yami, futhi nginquma ukukholelwa njengoba sekwenzekile. Ekuqaleni, kwakubonakala kuyisiwula. Kanjani umuntu ongenakufunda, ongenayo imali, nangenalwazi angakwazi ukukholelwa ukuthi ucebe? Kodwa ngalunye usuku ngilondoloza lembewu, ngiziphikisile, ngibona, ngibhala, ngiqinisekisa. Le ndlela yangikhuthaza ukuba ngivuke ngamandla, ukubona amathuba lapho ngangingabona khona izithiyo. Kwaba njengokuvula umlilo ebumnyameni. Namuhla, isayensi iqinisekisa lenselelo. Ucwaningo lokuthuthukisa impilo yengqondo lubonisa ukuthi abantu abasebenzisa ukubona nokukholelwa kwangaphambili basebenzisa izingxenye zengqondo ezixhumene nokukhuthazwa nokucubungula. Uma uzibonela ukuthi okuthile kunakwenzeka, ingqondo yakho ifuna izindlela zokuqinisekisa lokhu ngokusebenzayo. Ngamanye amazwi, ukucabanga okulungile kuhlanganisa umzimba nezenzo nokuvuna okwamanje. Isibonelo sanamuhla esibonisa amandla lawo nguJim Carrey. Ngaphambi kokudumisa emhlabeni jikelele, wabhalela yena isikweletu esingu-R10,000,000 wegizinsizakalo zokwenza umsebenzi. Wagcina leli sikweletu esikhwameni sakhe futhi wayelibona njalo, ekholelwa ukuthi seliyiqiniso. Eminyakeni embalwa kamuva, wasayina isivumelwano sakhe sokuqala saseHollywood ngaleyo mali. Akulona uqobo ukutshala okusetshenziswe. Kodwa-ke, akwanele ukubhala imigomo nokukholelwa ngokubonakalayo. Kudingeka ukutshala ngokholo oluqotho, njengoba ubeka imbewu emhlabathini wazi ukuthi iyakuhluma, ngisho noma izinsuku eziningi ubona nje umhlaba owomile. Lokhu kukholelwa okusebenzayo kuhlukanisa abaqale ukuphupha nalabo abavuna. Futhi lapha kuvela inselele, yini oyitshalile? Uyondla imibono yokushoda, uthi ngizokwazi, anginamahloni, ukuphila kunzima. Noma utshala imibono yochumiso, uthi okuhle kusazokwenzeka. Imfundiso efihliwe emibhalweni ayisiyo imfihlo yabambalwa abakhethiwe. Iye yahlala khona, kodwa idinga isibindi. Isibindi sokukholelwa lapho akekho okholelwayo.
Isibindi sokuziphatha njengoba sekwenzeka ngisho noma akukho zibonakaliso. Isibindi lokutshala ngisho noma umhlaba ubonakala ungenayo. Futhi lesi sibindi siyatholakala kulabo abazimisele ukushintsha indlela yabo yokucabanga. Uma ulisebenzisa lokhu nsuku zonke, uzobona amathuba avelela ezindaweni ongalindele. Mhlawumbe isimemo, ucingo, umbono obungakaze ucabange ngalo ngaphambili. Kubukeka sengathi ukuphila kuphendula embewini ebichiwe. Futhi uma ubheka emuva, uzobona ukuthi konke kwaqala lapho unquma ukuba nokukholelwa okusebenzayo, ukukholelwa nokutshala, ngisho noma kwakubonakala kuyisiwula. Lesi yisihluthulelo sokuyishintsha into engabonakali ibe yinto ebonakalayo, okungenakwenzeka kube nakwenzeka, iphupho libe yiqiniso. Isithiyo esikhulu esivimba abantu ekufinyeleleni ingcebo nokufezeka asikhona emhlabeni, kodwa ngaphakathi kwabo. Yileso simo, indlela abazibona ngayo. Uma umuntu ekholelwa ngaphakathi ukuthi akakufanelekele ukuba nempumelelo, ukuthi akakazalelwanga ukuba nemali, ukuthi akahlakaniphile ngokwanele noma akanalo ithuba, konke kuyaqina. Lokho kukholelwa okuthule kuzifihla kuzo zonke izinqumo, kuzo zonke amathuba, futhi umuntu uzibhubhisa ngaphambi kokuba aqale. Abaningi baphila ngamagama bosana, imali ayikhula emihlambini, ukuphila kungenzelwe abanamandla, sizalelwe abampofu futhi siyofa abampofu. Bayizwa izikhathi eziningi kangaka baze babe yiyona. Kepha qaphela, imibhalo ithi awukwazi ukufaka iwayini elisha ezitsheni ezindala. Lokhu kusho ukuthi akunasizathu sokuthola imibono yochumiso uma ingqondo isalondoloza isithombe esidala sokushoda. Isitsha kudingeka sishintshe ukuze samukele okuqukethwe okusha. Uma umuntu ezibona esibukweni futhi ebona nje ukulinganiselwa, ukuphila kuyabuya ngqo ngaleyo mbono. Kunjengokutshala imbewu embi emhlabeni wengqondo, kuvuna imiphumela embi. Futhi iqiniso elikhulu yikuthi abaningi bakholelwa ukuthi bagxilile ezimeni, kuyilapho eqinisweni bagxilile endleleni abazibona ngayo. Futhi uma awukholelwa ukuthi ungazuza kakhulu, uzuze okuningi, ube ngaphezulu, ulindele kanjani ukuthi umkhathi akuhambise okuhlukile? Cabanga ngo-Oprah Winfrey. Wazalwa ngezimo zobumpofu obukhulu, wabhekana nokuhlukumezeka, wabhekana nokucwasa, konke kwakukhombisa ukuthi umlando wakhe uzoqeda ngokungaziwa. Kodwa kwakukhona okuthile kuye okungalwamukelanga leso sithombe esilinganiselwe. Wanquma ukwakha umbono omusha wakhe, ukukholelwa ukuthi wafaneleka ukulalelwa, ukuba nelizwi, ukuba nendawo. Leso shintsho somfanekiso sibe yisisekelo sonke uhambo lwakhe. Namuhla, ungomunye wabafazi abathandekayo emhlabeni. Lokhu akuzange kwenzeke ngengozi, kwaba yiqandakhozi elikhulu lokho akubona ngalo. Empilweni yami siqu, ngibonile indlela lentshintsho yokuzihlonipha ngaphakathi ishintshe ngayo konke. Ngangizibona njengentsha engenakusasa, ngixhuma emsebenzini ongenaso ithemba. Njalo lapho othile engitshela ukuthi anginazo izifundo, ukuthi anginawo amakhono, lokho kwakuqinisa isithombe esibi esasikho kimi. Kepha lapho ngiqala ukondla umbono omusha, lapho ngibhala umgomo oqine futhi ngiwufunde nsuku zonke njengoba kuyiqiniso elingenakuphikwa, lo mfungo waqala ukwandisa. Kwaba njengokushintsha izibuko zasendulo neziqhumile ngamakhulu amasha anaqabo, ekugcineni ngangibona ngaphezu kwalokho okubukeka njengoba ngiqonda. Futhi lokhu akuyona nje imizamo emnandi. Ucwaningo lwesayensi luqinisekisa ukuthi ukwazi, ukukholelwa emandleni, kuthonya ngokuqondile imali, impilo yengqondo, ngisho nokuphila isikhathi eside. Ucwaningo lokuthuthukisa impilo yengqondo lubonise ukuthi abantu abanokholo olukhulu baphikelela kakhulu, banamandla okumelana nokwehluleka, futhi bafinyelela imiphumela engcono, ngisho nasezimweni ezifanayo nalabo abayeka. Ngamanye amazwi, ukukholelwa kuwe akuyona into ephakeme, kuyisimo sokuchuma. Ukusebenza okulula kungaqala ukushintsha lembono. Hamba uye esibukweni futhi ubuke emehlweni akho. Ungabaleki isithunzi sakho. Memeza ngokuqinile, ngifaneleke ukuba nempumelelo. Ngifaneleke ukuba nokuchuma. Ukuphila kwami kuvuliwe kokuhle kunakho konke. Ekuqaleni kungase kubonakale kuyisiwula, ngisho nobuxoki.
Kepha uma kuphindaphindwe nsuku zonke, okuthile ngaphakathi kwakho kuyoqala ukushintsha. Ingqondo eyayilungiselelwe ukwenqaba amathuba izoqala ukuwamukela. Le ndlela encane ephindaphindwayo izikhathi eziningi kufana nokutshala imbewu entsha kuze kube yilapho ibe ngezinqanga eziqinile. Futhi akuyona nje into yokuphikisana namagama okuphumelela. Kuyindlela yokuzizwa. Ukucinga ukuthi kungaba njani ukuphila ngaleyo ntuthuko entsha, ukuhamba njengoba uthwele lesi sichuma ngaphakathi. Uma uzimisa ngokuzihlonipha okusha, umhlaba uyaphendula. Abantu baqala ukukubona ngenye indlela, amathuba avela lapho kwakukhona khona izicabha ezavalwe, futhi uqala ukudala iqiniso elihambisana nesithombe esisha osisekela ngaphakathi. Iqiniso elikhulu yikuthi akuyona imali eshintsha ukuzihlonipha. Yikho ukuzihlonipha okushintsha imali. Abantu abazibona njengabachumayo, ngisho noma bangenalutho, baqala ukudala izimo eziqinisekisa le mbono. Futhi abantu abazibona bencane, ngisho noma banenani elithile, baqeda belahlekelwe ngoba abakwazi ukusekela ingcebo. Konke kuqala ngaphakathi. Yilapho ushintsho lwenzeka khona, yilapho ikusasa lakhiwe khona. Kukhona iphuthuma abambalwa abazame ukulisebenzisa ngokuqhubekayo, ukubona nokubiza njengoba umphumela ofunwayo usulungile. Abantu abaningi baphila becela, bathandaza, bafisa njengoba lokho kuhlala ekusasa, kude kungafinyeleleki. Kodwa imibhalo ifundisa okuhlukile, kudingeka ukukholelwa njengoba usekwamukile, kubize ngokwamanje, hayi kusasa. Lesi yisihluthulelo esiguqula umqondo olula ube yiyona iyalo elinamandla engqondweni nakumkhathi. Lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza, ngangingethi kimi ngolunye usuku ngizokuthola amakhasimende noma ngithemba ukuthi kuyasebenza. Ngangiqinisekisa ngokuqinile, nginamaqembu angenze ingcebo, ibhizinisi lami liyachuma. Ngangibona imali ingena, ngibona izikweletu zisayinwe, ngicabanga abantu bebonisa ukubonga ngenkonzo. Le ndlela, eyabonakala iyisiwula kulabo ababuka ngaphandle, yakha ukuphila kwami. Lapho ngikholelwa ukuthi ngisenawo umphumela, ngenza ngokuqiniseka okukhulu, ngikhuluma ngokuqinile, ngadlulisela ukuzethemba. Lokho kwenze abantu bakholwe kimi. Ukubona akuyona nje iphupho eliqabulayo. Kuyindlela yokudala isipiliyoni sengqondo esiqinile kangangoba ingqondo ayikwazi ukwahlukanisa uma yiyona engokoqobo noma engacabangiwe. Isayensi ye-neuro iqinisile lokhu. Ucwaningo lwezemidlalo lubonisa ukuthi ukuvivinya kwengqondo kusebenza izingxenye ezifanayo zengqondo njengokuqeqesha komzimba. Ezinye izincwadi zibonise ukuthi abantu abaye babona nje ukuthi baphakamisa izinto zinezandla eziqinile, ngisho noma bengathinti lutho. Lokhu kusho ukuthi lapho ucabanga ngemininingwane, ngokuphila ofuna ukuphila, ingqondo yakho iyaqala ukuzilungiselela ngokomzimba nangokomzwelo ukuze uyikuphile. Inkinga yikuthi abaningi basebenzisa amandla lawo ngokumelene nabo. Babona ukwehluleka, bayicabanga into embi, bayaphinda ngengqondo izimo zokuhlula. Uyibonile kanjani indlela abanye abantu abathi, ngiyathemba ukuthi kuyakuhluleka, lokhu kuhlala kwenzeka kimi, anginamahloni. Ngaphandle kokwazi, baqala, bayatshala izithombe ezimbi eziqeda zizenzela. Futhi lapho kwenzeka, baqinisa ukukholelwa, ububone. Ngangiyazi ukuthi kuzoba njalo. Eqinisweni, kwakuyiyo ingqondo eyakha le ndlela. Omunye weminyaka emangalisayo yokusebenzisa le nselelo uvela ku-Arnold Schwarzenegger. Ngaphambi kokuba adumise emhlabeni, wayebona ngokuqinile hayi nje izihloko ze-bodybuilding, kodwa nomsebenzi wakhe eHollywood. Wayesho kubangane ukuthi uzobe yinkanyezi yefilimu lapho engakwazi khona ukukhuluma isingisi. Uthi sekuqediwe, wakhuluma njengoba kuyiqiniso. Futhi nakuba ehlanyiswa, waqhubeka esekela lo mbona kuze kube yilapho usaba yiqiniso. Lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kwaba yinto engenakuphikwa. Ngokusebenzayo, ukusebenzisa lokhu namuhla kungaqala ngendlela elula. Thatha incwadi futhi uchaze ngemininingwane usuku oluphelele lokuphila ofuna ukuphila.
ungabali ekusasa, kodwa ngokwamanje, ngivuka endlini yami yephupho, ngiyadla nezingane zami, ngivula i-imeyili yami futhi ngibona iziphakamiso ezimangalisayo zamakhasta anelisekile, ngizizwa ngibonga ngokuphila ngendlela engifuna ukuphila ngayo. Uma ubeka imininingwane eminingi kangaka, imibala, izinsongo, imizwa, kufana neqiniso elingumqondo. Ngemuva kwalokho, ufunde ngezwi elikhulu nsuku zonke, ngaphambi kokulala futhi lapho uvuka, izikhathi lapho ingqondo yakho ivulekele kakhulu. Ekuqaleni ungase uzizwe ulwa, njengoba uqamba amanga kuwe. Kodwa uma uqhubeka, okuthile kuzoqala ukushintsha. Ingqondo yenza izixhumanisi ezintsha, izimo zakho zishintsha, amazwi akho athola ukuzethemba okukhulu, futhi uqala ukudala izimo ezifanele isithombe osisekelo. Kubukeka sengathi uthumela imiyalo engqondweni esebenzayo ngemuva, ufuna izindlela zokushintsha lowo mbona ube yiqiniso. Ngiziphilele lokhu ngokuqondile. Ngikhumbula isikhathi sokuqala lapho ngibona imali engu-one 00000 ingena ku-akhawunti yami, okuthile okuphelele empilweni yami ngaleso sikhathi. Ngangiwuphikisana lowo mbona nsuku zonke, kuze kube yilapho ubonakala uyiqiniso. Ngemuva kwesikhathi esifushane, ngivalile amaqembu angenze lokhu engingakubona izikhathi eziningi engqondweni yami. Kwaba yimva eyingozi, njengoba ngicabanga ngekusasa, kodwa ngaphakathi ngiyazi, ngiyidalile lelo kusasa ngaphambi kwami. Uma ufuna ukushintsha imiphumela yakho, qala ukubiza namuhla njengoba sekwenzekile. Yeka ukucela ekusasa, qala ukubonga okwamanje. Bona ngemininingwane, uzizwe njengoba sekwenzekile, khuluma ngokuqiniseka. Le ndlela, ephindaphindwayo nsuku zonke, idala uhlangothi oluqinile phakathi kwengqondo yakho neqiniso lakho, kangangoba izimo azinaye omunye umkhethwe ngaphandle kokuzenza lokho owenze inqobo yokuhlala yiyona. Ukucabanga okuhle kunamandla, kodwa ngaphandle kwesenzo akuyona nje into yokuphila. Abantu abaningi baphila bethi bakholelwa, bathemba, ngolunye usuku bazofika, kodwa bahlala endaweni efanayo. Baphinda amazwi amahle, bafunde izincwadi, baphephe kakhulu, kodwa abenza lutho. Futhi yilapho abaningi balahlekile khona, ngoba bakholelwa ukuthi ukukholelwa ngokwakho kuzolungisa konke. Kodwa imibhalo ichaza, ukukholelwa okungenayo imisebenzi kuyifa. Ukukholelwa kudingeka kube nezenzo, izinqumo zokusebenza, isenzo esiqinile ngisho nalapho kukhona ukwesaba. Ngikhumbula ngokuqondile isikhathi lapho nginquma ukuyeka umsebenzi wami empi yezomlilo eToronto. Kwabaningi, kwakuyindlela ephephile, umholo oqinisekisiwe, uzinzo, impilo ekhombisa ngokuqondile. Kepha kimi, kwakuyisipoki esingenakubonakala. Ngangiyazi ukuthi, uma ngihlala khona, ngingeke ngizame ukuphila kokuchama engangikubona. Ngenze isinqumo sokuphuma, ngisho noma ngingazi ukuthi isinyathelo esilandelayo siyobe yini. Futhi kulo mkhuba wokukholelwa kwangena ibhizinisi lami lokuqala lokuhlanza, ibhizinisi elingenalo ukukhanya, elingenalwakhiwo, kodwa, ngonyaka wokuqala, langilela ngaphezulu kuka-one 100,000, inani elikhulu. Ngangingenazo izifundo, ngangingenalwazi lebhizinisi, kodwa nganginomuzwa wokwenza. Lokho okubonakala kuyingozi kwabaningi, kimi kwaba yilona gama elishintsha isimo sami. Lesi yiyona nto ebalulekile, awusoze ube nazo zonke izinto oqinisekile ngaphambi kokuqala. Ukwesaba kuyohlala kuzama ukukuncenga ukulinda isikhathi esifanele, kodwa isikhathi esifanele asikhona. Mangaki amahlandla uphumile umsebenzi ngoba ufuna ukulungiselela imali, isikhathi. Umphumela yikuthi awuzange uqale. Iqiniso yikuthi awudingi uhlelo oluphelele ukuze usebenze, udinga nje ukuthatha isinyathelo sokuqala ngezinto onazo manje. Isayensi ibonisa okuthile okujabulisayo. Ucwaningo lokuziphatha kwabantu lubonisa ukuthi isenzo sidala isibindi, hayi ngokuphambene. Abantu bakholelwa ukuthi badinga ukuzizwa bekhuthele ukuqala, kepha eqinisweni yisenzo sokuqala esidalayo isibindi. Uma usebenza, ngisho nangendlela encane, ingqondo ikhipha idopamine, i-neurotransmitter ehlangene nenjabulo nomvuzo, eyandisa umuzwa wamandla nokugxila. Kunjengokudonsa itshe phezulu entabeni, umzamo wokuqala ulukhuni kakhulu, kepha ngemuva kwalokho ukuhamba kudala amandla alo siqu.
Isibonelo esikhuthazayo yi-J.K. Rowling. Ngaphambi kokuba abe umbhali oqine emhlabeni, wayephila njengomama ongashadile, ongenamsebenzi futhi ecela usizo. Ubungase uhlale evaliwe ukwesaba, kepha wakhetha ukwenza. Wabhala incwadi yakhe yokuqala yeHarry Potter emakhafini, phakathi kwemali encane, ngaphandle kwanoma yiluphi uqiniso lokukhula. Wabhekana nezimbangi eziningi zabashicileli, kepha waqhubeka ebeka umsebenzi wakhe emhlabeni. Namuhla, isinqumo sakhe sokuziphatha phakathi kokungabaza ashintshe hhayi kuphela impilo yakhe, kodwa nengabo izigidi zabafundi. Ukusebenzisa lenselelo empilweni yangempela kungaqala ngendlela elula. Uma ufuna ukuvula ibhizinisi, kodwa ungazi ukuthi uqala kuphi. Thatha isinyathelo esincane, funda imakethe, khuluma nomuntu kule ndawo, linga umbono ngesilinganiso esincane. Uma ufuna ukuthuthukisa izimali zakho, qala namuhla ukunciphisa izindleko ezingadingekile noma ukudala imali eyengeziwe, kungakhathaliseki ukuthi incane kangakanani. Uma ufuna ukushintsha umsebenzi, ubhalise ekilasini, uvuselele i-CV yakho, thumela umyalezo kumuntu ongakuqondisa. Izinyathelo ezincane zivula izindlela ezinkulu, kepha zivele lapho unquma ukwenza khona. Isenzo ngezikhathi eziningi asiqedi ukwesaba, kepha sidalela isibindi. Isibindi akuyona into yokungabi nakwesaba, kuyindlela yokuthi uphume lapho kunesaba. Njalo lapho uthatha isinyathelo, kungakhathaliseki ukuthi sincane kangakanani, uziqinisile ukuthi unakho. Le ncazelo yangaphakathi iqinisa ukuzihlonipha kwakho, futhi njengoba iqina, uba nesibindi esikhulu sokuqala izinselele ezilandelayo. Isikhathi siqondile, ukukholelwa kudala umbono, umbono udinga isenzo, futhi isenzo liguqula ukukholelwa kube yiqiniso. Ungalindi isikhathi esifanele. Ungalindi ukwamukelwa kwabanye. Ungalindi ukuzethemba kuvele ngokwalo. Qala ngalokho onakho, lapho ukhona, futhi indlela izovulwa njengoba uhamba. Ukuchuma akubonakali kulabo abalinda, kodwa kulabo abenza. Yisenzo esidala amathuba, hayi ukulinda. Ubani othatha izinyathelo ekuqaleni uyazithola ukuthi isimo sihlala siwuqemba laba bangabanga nesibindi. Ukuchuma kuqala engqondweni. Ngaphambi kokuba imali ifike ezandleni zakho, idinga ukuba emicabangweni yakho. Lesi yiyona nto abaningi abayehluleka kuyo, ngoba bazama ukushintsha izimali zabo ngemizamo yomzimba, bengaboni ukuthi bahlala bagxilile ekucabangeni kwasekuseni kokushoda. Ingqondo kufana nemagnet, uma ilula ngochumiso, ihudula imibono, abantu, namathuba andisa izinsiza, kepha uma ilula ngokushoda, iyalithoba konke okungadala ukukhula. Ngakho-ke, isinyathelo sokuqala akuyona into yokusebenza amahora amaningi, kepha ukushintsha indlela obona ngayo ingcebo. Ngiziphilele le ntshintsho ngokuqondile. Lapho ngisesenkingeni yemali, ngangingikwazi ukubona ngaphezu komonakalo. Ukugxila kwami kwakuhlala kulokho engangikukweletha, izikweletu ezifika, lokho engangingekho nalo. Kwaba ngesikhathi nje lapho ngishintsha ukugxila kwami kulokho engangikufuna, inkululeko yezimali, ukuzimela, ukuchuma, lapho imibono yaqala ukugeleza khona. Ngiye ngadala ibhizinisi elula, kepha elandisa imali yami ngesikhathi esifushane. Konke kwaqala engqondweni yami, ngokushintsha imicabango ethi angingena nayo ngingayithola. Ubuchopho bomuntu bunesistimu ebizwa nge-reticular activating system, esebenza njengesihlungi seqiniso. Ukhetha phakathi kwezigidi zezinye izikhuthazo zansuku zonke, lokho okubalulekile kuwe. Uma ukholelwa ukuthi imali kunzima ukuyithola, ingqondo izokukhombisa ubufakazi, izikweletu ezinkulu, ukushoda kwamathuba, izindaba zesiphepho. Sawubona. Ndinguye uNkulunkulu wezinto ezinhle, futhi namuhla ngifuna ukwabelana ngamaqhinga okuhlela impilo ecebile. Akukhona nje ngemali, kodwa ngokuzwa ukuthi ufanelekile ukuthola inhlanhla ephindaphindayo empilweni yakho. Ukuthi ucebile yilokho okukholelwayo ngaphakathi, kungokwakho, akuyona into ozithola ngaphandle. Cabanga nge-iphonini lakho, uma uyivala, ayisebenzi akunjalo. Impilo yakho ifana nalokho. Uma uvala amandla akho angaphakathi, awukwazi ukudala inhlanhla.
Kufanele ulivule lona amandla ngokuzibona njengomuntu omuhle, ophumelelayo, ojabule. Qala ngokubonga, bonisa ubuqotho kulokho onakho. Lokho kuyiqiniso, ngisho noma kuncane. Uma ubonga, uvula indlela eya ekutheni uthole okuningi. Kuyasiza ukubona ngamehlo engqondo impilo ofuna ukuyiphila, imoto yakho entsha, indlu yakho enhle, ukuphila okumnandi nomndeni wakho, nje. Yenza lokho njalo, ngokuzwakalayo, ngokuqinile, yenza kube yiqiniso kuwe. Khumbula uThomas Edison, uthole impumelelo ngoba wayekholelwa ekufezeni iphupho lakhe. Ubuhlungu, ukuhluleka kwakungumkhondo nje obuyisa endleleni eya empumelelweni. Ungazimi abantu abakhulu, abaqine, abaphila impilo yabo ngendlela abayifunayo. Umqondo wakho ungumthombo wamandla wakho. Uma uyaguqula umqondo wakho, ushintsha impilo yakho. Vumela inhlanhla ingene empilweni yakho. Yenza lokhu, futhi uzoqaphela ukuthi izinto ziqala ukuguquka. Sifike ekupheleni kwalolu daba, ngiyabonga ngokubukela. Sihlangane esiqeshini esilandelayo lapho sizokuqondisa ngokujulile kule ndlela. Khawubone ukuthi uba ngcono kangakanani. Salani kahle.